nginibingelele ekhaya lamaphupho umuma ushala ikhaya sicela ukuthi ushaya u-subscribe ukuze ngokulandela ungaphuthelwa uma sifake evidiyo ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe senzele ukuthi uma umbuzo umbuze comment eh sithi masibuya sibuya eyimpendulo i-notification e izongena kumakhaloekhukhwini wakho ebesi bon si video uyayibona ngokusheshsha kanjalo kanti uma ungasubscribe hayi kuzubona inhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile ngakho ke uma nombuzo buza ku comment sizokwenza le video uyakwazi futhi ukus inbox lapha ku TikTok us follow inbox ucela inombolo ka WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekseni uma ke ukukhona isibonakaliso obenaso nokubalileka nje ekuthi ke uwazi ukuthi ngabe lokho sokhuphuphile kubi ukuthina ake singene ke kwelanamhlanje sikhulaza osibhalele lenamhlanje utheni ngiyathemba ukuthi ni subscribe ukusubscribe akubaleki ngoba usiza mina nami ngisazawene ngokuqinikeza ingcazelo uthe mina nginokuphupha umama ongasekho eshonile kusho ukuthi vele lo muntu asekho kodwa umphupha eshonile yale phupho ngumuntu ongasekho kodwa oseshonile bomphupho kusho ukuthi ke lo muntu wathetshulwa bekuyima ekthola ukuphumula njoba bomphupho bekuyilapho ke ekthole khona ukuphumula kusho ukuthi wena uyaboniswa uyaboniswa ngale lo muntu loyo ukuthi ukuphumula bekuyima ekthola ngiyathemba ukuthi uphendulekile kanti nawe mode ngimpendulo songabuza ku comment so bese ukwenzele yakhe i-video sifake yi lapha ku-YouTube uma usubscribe ile nje uzobona notification ingena ngokshesha kanti yakwazi ukusini nibhalela lapha ku-TikTok ucele inamba ya WhatsApp ozosibuza kuyonjalo eksini njalo iksini sisalelhe